sawuvala umcimbi asifike thina sawuvala Ula. Shofi hapo ngame bonza bizeli. Mantoni yami grand. Sure. Yami kan kuphi ifoni yakho mafuna check ixesha tona yami. Ixesha osikhathi. Check ixesha. Yes. U5 mfethu. Man nasendayithanda le phone yakho manje ngiyifumana kanjani? Ya mfethu yadayisa isitolo mfethu. Man yazi ngifuna ihlobo eli-easy nje loyifumana. Ngingathi ngifumana apha kuwena nami yabo. Man, uyifumane kimi. Alona le yami ngifuna ifumana kuwena yabo. Isitolo esikude too much. Yabona buseyifumene yabo mina ngifuna ifumana ukuze wena ihambe ifumana khona isitolo yabo. Cela kuwena manje axabana sami. Yazi mina ngidida. Angazi noma lolimi lakho isixhosa noma lento ekhuluma ngayo. Jonga manje. Yala lokuthiwa irobhani. Robban hlukene phela ngazi hijacking iziningi izinto engazi. Kuthiwa yini le into le bamba inkunzi. Ngiyazi Wenza yona ke mntwana yakho. ngibambe inkunzi Ungangcono khabana lo ungangcono. ngibale Ungangcono yabona ngempetheni la. hayibo umtafula phela umuso amakabishi lona phela. Le nto ke lena kwenziwa ngale ikhaphetshu. Yabona kusenza ikhaphetshu ekitchen. Zokubamba Angise ikabishi mina nje. Wenza ngayo bonke inkunzi. Yayibona ngazomosha ixesha lami ke mina yami. Awu asithethe ngiyathetha nami kaloko. So ngazondenza isidomo niyazi mele. Yazi mele yenziwa kanjani yazi mele. Brother ungayenzi le. Khupha ifoni wena ngazomosha ixesha lami mama. Ngikuphi how brother. Khupha ifoni wena fuck off. Fuck off am. Ubuhamba ngaphi nga. Uzobonisa abantu ukuthi please hamba. Oh brother. Hamba. Babadele mfowethu. Ozolaka. Yanto ngithini? Yini? Incingo zama phone calls zami. Phone call. Ifoni yami ithathile. Ubani mfana umxhosa? Umbheda akazile yathi. Umxhosa wena mama umxhosa lona umazi inkanti wena. Umphucile. Vele lokho isigebengu lokho. Ixo labo yiphara leli libona nje. Uhle kahle. Ngitshelile kodwa ngathi lo mfana wakho lo nomgcwele kakhulu uzokubulala wena. Hayi. Kwenza kahle nyathi. Mina phela nanti ngomcebo Mina kubaba.